Peace sanibonani. Njani niyaphila? Let's hope niyaphila. Mfowethu Mkhonzo nibingelelayo. Asithembe konke kuhamba ngendlela bafethu. Ngiyanamukela nonke la kule channel. Ngiyanamukela nonke, ngiyanibonga kakhulu ngokuthi nibeke. Ngizophawula nje ngesithangami sabe indaba namhlanje ebesenziwe uPresident Zuma nobuholi obuphezulu be-MK Party. Sibonile ukuthi wethule i-task team noma ithimba elizosebenza umsebenzi wakhe uma ngabe ebhizi ngeminye imisebenzi ebalulekile e-MK Party. Sisibonile-ke le sithangami ukuthi akubanga isithangami esithatha isikhathi eside futhi bekuyisithangami nje siqondile ngqo lapha bezodeliver khona i-message umsholozo ukuthi naba abantu abawu-11 abazosebenza umsebenzi wokulekelela i-support, bazobe besupporta yonke imisebenzi eyenziwa uPresident Zuma lapho yena esebhizi neminye ebalulekile njengoba i-MK Party kuyiqembu elikhulu kangaka amazwe omsholozi lapho. Kodwa okuphawuleke kakhulu laphayana nokunake noma kukhetshe amehlo abantu abaningi ukwethula kaDuduzane Zuma ukuthi abe part of le task team, kanjalo no-Honorable uNomvalo ukuthi babe part of le team ezolekelela umsholozi. Bakhona-ke nabathi le bekuyi-introduction kaDuduzane emsebenzini ye-MK Party, bethi-ke abantu uma sebeyikhulumela beyihlaziyela is the next president of the party. Yingakho umsholozi am-introduce manje. Ngizophawula ngaloko specifically ukuthi uma-ke kuwukuthi ngempela umsholozi bezo-introduce uDuduzane njengomuntu ozosebenza eduze kwakhe, mhlampe amgrumele le position ebaluleke kangaka. Mina ngilibona iphutha lapho. Angazi wena uma uthi uyalibona iphutha likuphi lapho. Angiliboni ngoba vele uyindodana kaPresident futhi eyindodana yakhe nje. Kuningi asebekwenzile together, basuka kude nobaba wakhe benza imisebenzi eminingi even esewu-president we-country. Kuningi abekwenza uDuduzane nomsholozi nakuba kwaba ney'nkulumo ey'ningi ukuthi usebenzisana namaGupta, kodwa uDuduzane akukho la sike samthola khona enecala noma bewicala lokuthi wenze i-corruption. Akukho la ekwabiwa khona icala lokuthi uke wenza ubugebengu ngaleso sikhathi. Insolo zazimayelana namaGupta nje ukuthi ujwayelane namaGupta and all that. Nawo angazange prosecute futhi lawo maGupta. So uma kuwukuthi uDuduzane ngempela uya-introducewa njengamanje njengozosebenza eduze nomsholozi, mina ngithi kuhle kakhulu lokho futhi njengoba noDuduzile part of i-MK Party, noDuduzane kuningi asengakwenza for i-MK Party. Futhi noma angagcina later on eyihole i-MK Party kuyobe kuhle kakhulu lokho futhi ukuthi umuntu omusha njengaye angayihola i-party later on. Mina ngilibona iphutha futhi lokho ngicabanga ukuthi kuyophendula nalabo abaningi abaloku be-speculator ngaye vele ngoba sekuspeculathwe kakhulu ngabantwana bakamsholozi ukuthi le qembu le-MK Party ulakhele bona ukuthi lidwe yibo. Mina ngicabanga ukuthi uma kuwukuthi le beku-introduction i-introduce kahle kakhulu umsholozi i-MK Party isasuka phansi, ufuna ukuthi akhule nayo uDuduzane ngendlela engibanga. Futhi-ke uma kuwukuthi later on vele uba yi-president, ngicabanga ukuthi lokho kuyobe kuyinto ayideservayo ngoba uyobe esebenzile
neqembu. Futhi-ke amagalelo akhe siyawazi. Umuntu ohumble, umuntu osebenzisanayo nabantu, abantu bayamthanda futhi unalo igazi uDuduzane. Uhumble, uyakhona ukusebenza nabantu, uyabazi abantu. So angiboni mina iphutha uma ezosebenza ne-MK Party, ngoba kahle kahle nje Sithangamini sanamhlanje yiloko vele abantu abaningi abafuna ukukhuluma ngaso. So kufanele singene kuyo ngqo. Ngeke size sibaphikise uma bethi abantu uMsholozi bezo-introduce yena. Yes, umu-introduce kahle, wami-introduce ne-team azosebenza nayo, abantu abanamava nabanesipiliyoni esithile abasha. Nasikuphawula ngoba mawubheka uMaphumulo lo olida le-task team, ikhansela lokuqala leli le-MK Party, and usemusha mawumbheka. Osibonelo Nomvalo basebasha. Bakhona-ke nabantu abadala sibabonile kuleya team abazoba umgogodla wale task team, balekelele uma ngabe kudingeka isipiliyoni sabantu abadala. So sithi Msholozi big up. I-chess oyidlalayo is good for the it's good for the organization, it's good for the movement. Futhi njengabantu abasha kuyasinika ugqozi ukubona Msholozi ukholelwa kubantu abasha, ngoba ngaphandle kokuthi ilabe kunoduduzane inabantu abasha. So Msholozi uyabafaka abantu abasha kuma-position afanele, kusho kona ukuthi ufuna ukuqiniseka ukuthi njengoba esemdala i-MK Party uyishiye ezandleni zabantu azobathemba, and Duduzane Zuma is one of them. Mangakusho nje nami bengakwenza ukuthi indodana yami ibe part of abantu engizoba introduce ukuthi basebenze ethimini. Ngiye ngiyenze i-example nge-Kaizer Chiefs engiyifavor kakhulu. Ubaba uMtaung simbonile introduce abantu abafana no-Kaizer Junior. Nakho manje yasebenza i-Kaizer Chiefs njengoba i-sporting director ku-Kaizer Chiefs. Uyayibona ukuthi iza kahle kakhulu i-Kaizer Chiefs under i-leadership ka-sporting director Kaizer Chiefs. So nangapha kuMsholozi ukungena kwaDuduzane ngale ndlela angena ukuthi asebenze nabanye, bamfundisa umsebenzi, kuzomkhulisa kakhulu, akhona ukuthi abe part of i-leadership ye-party later. So nje sengiphetha ngingasho ngithi uDuduzane Zuma mina ngokwami is the best, and uright kakhulu ukuthi uMsholozi amfake, ngoba vele at the end of the day uzomdinga umuntu azomthemba i-organization yakhe noma ku-movement yakhe, azokholelwa kuye nazolishiya iqembu ezandleni zakhe uma kunesidingo futhi later on, ukuze aqikelele futhi abe sure ukuthi i-vision yakhe ne-South Africa iyafezeka, ngoba yiloko okubaluleke kakhulu. I-vision kaMsholozi yini ngale country? Leyo vision uma kukuthi uyahamba vele kufuna isale sezandleni zomuntu azomethemba, okuwukuthi umuntu ovela kuye endlini yakhe. Mina angiliboni iphutha, sengiphendula nje labo abathi kungenzeka yini uMsholozi uzo-introduce uDuduzane. Yes, it's possible mina ngokwami, and uma ezomu-introduce futhi alikho icala, angiyiboni iphutha. Lokho kuyoqhubekisela phambili i-vision kaMsholozi. Yiloko ake siphawuleni-ke ngalolu daba namhlanje. Ngibona kanjani mina udaba loku-introduce kwe-task team, abantu abawu-11 abazosupport uMsholozi, okubalwa noDuduzane Zuma. Ngesiphawuleni Mfoka Mkhonto, ngiyabonga kakhulu.